ngenxa zebalala mungibiza ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumeza ngenxa zebalala mungibiza ngamagama unyukubisi. Sibingelele sikwamukele kusiya Viva TV1 lami igama ngingu MC Pholobas Andile wakangcobo ishiti lemhlophe mawuthanda bathi propaganda yasabeka isigxivizo singasuku rapper ngwarapper lo fethu umzaqedi waleyo bonke babuya babuza abantu mapholo bakwenze njani wakadla ngenduku singayiphethe South Africa ngigadla ngazo namanje ngishaya kubole lapha koma television ngishaya u4 nje okwamanje awabangani bamonke siyabingelela noma yipi TV no1 kusukela manje ngiyibhubhisa manje ngiyibhubhisa too much ngigadla enxebeni sinemzuzu engamashumi amabili esoba nawo kanye nawe siyanxenxa siyanxusa iba ingxenye ngenkathi sishanela nje kulama channel ano1 saqala ngalawa no1 thina ke sisiya Viva TV1 saziwa ngokuletha izinyanga ezinomsoco ezinolwazi ezingongoti ezinengqondo iphinde zibe netalent lokwazi ukulapha isimo somuntu ngabe isipho sokuba hlwempu uhlupheke bayashaka beshaya besilahle ezalini ngabe isimo sokuthi wena mhlambe ufisa ngelinye ilanga uganiselwe uyishimanele nje noma uyisigwadu basilapha isimo sokuthi inkece iyahlala kodwa iyahamba isimo sokulala nezinto ebusuku ngabe izibango nezilwane nani bayakushaya konke lokho isimo sokufisa ukuthi nawe ukhombe ngophakathi njengabanye abantu bayakwazi ukwenza lokho kuningike impulelwa yini kepha namhlanje ngithi angenilandela inyanga enkulu yalapha endaweni yasehamba sithela uhamba ngathi uyosithela kanti uyolanda inhlanhla eHamasteli uDr Gabela ehleli naye sukela namhlanje uthe MC Pholobas uma usulihlabile ikhwela kuyofanele ngilihloniphe ngiyofika qathatha ngichazele isizwe sikaMthaniya ukuthi ikona kuphi ingempela okuyikona phakathi kwa1 no2 nalokuthi ke kubalekile ukuthi manje singene kwinhloko la isobe sesihlukanisa khona nesixhanti semophithuba abingelela ababukeli nabalaleli nabathandi besiya Viva TV1 bese esichaza ukuthi ungubani yena Dr uGabela asikwamukele sikubingelele sikuphithuba lokuthi ubingelele abantu emakhaya. Ngiyabonga kakhulu Dr. Ngiyabonga kakhulu balaleli uGabela lo nikhuluma naye endaweni yaseHamasteli insizwa lezalwa insizwa yakaGabela khona eHamasteli ngokudabuka badabuka kaSwemane kodwa eyathi mayingeno yangenwa idlozi la komalume endaweni yaseMpangeni kodwa ngokuhlala lapha eHamasteli yangenwa idlozi la kaThabethe komalume wayo ngokusebenza ke ngisebenzela khona endaweni zala eHamasteli ngibuye ngisebenzele khona endaweni yaseGoli. Ikupho inkakha kakhulu kukona phakathi kokuthwalisa nokuthwasisa kanti kuphi futhi wena owakwamukela kangcono ukuthwala nokuthwasiswa? Engakwamukela kakhulu balaleli ukuthwasiswa. Okay, engakwamukela kakhulu. Ukhetha ukwenza kuphi kukona kokubili komunye umuntu ofika kwakho? Ngiyekhethe kakhulu ukuthi uthwasiswe into ngoba uma uthwasiswa into ezoba ulwazi lakho ozohlala nalo inguna phakathi unalo. Ihlobo luni lwenyoka oyihlonipha njengomuntu onehloze? Lapha kwaGabela yini ngempela othi wena uyayishaya futhi yenziwa kulesa sigodlo? Ungamema umuntu osekhaya bese umtshela ukuthi uzofica wenza ini nani? Ngihlonipha kakhulu inhlwathi. Kungani? Ngoba inhlwathi yenza izinto eziningi. Inhlwathi uyakwazi ukuthi uyisebenzise ezintweni eziningi mhlambe njengoba mawenza imithi ethile oyisebenzisayo mhlambe umuthi wokubuyisa mhlambe isoka umuthi wokwenza mhlambe abanye mabenza igubhu kuyenziwa iyangena amafutha ayo umuthi wokuthi bongabe ubuyisa umuntu mhlambe isoka noma ngabe intombi noma isigezo sokuthi indoda ikwazi ukuthi igezeke mongabe iqhamuka kubantu ibonakala ukuthi iqhamukile indoda. Mangathiwa mhlambe eziningi kepha enhlanje nje ongasipha zona. Lapha balaleli kaGabela kakhulu siyakwenza ukuthi umuntu obakwenzeka uthola ukuthi uyosebenza emzini womuntu kwesinye isikhathi uthola umuzi womuntu kunezilwane uthola ukuthi kade babezenza izinto mhlambe hayi ukuthi izilwane zokuthi bathakathwa kwesinye isikhathi kwaphendula umuntu ekhaya ehlozini
waphenduka usewumoya lo muntu ekhaya yena ochilisa zonke izinto lezo zinto sidila nazo kakhulu endumbeni yakagabela ukuthi sikugeze lokho sikubheke kube ikhona esikwenza ukuthi siyakwazi ukuthi sikuchilise izinto ezenza kuqala ukuthi idlozi lakho lingakwazi ukuthi lithola impumelelo noma ukwazi ukuthi mawuthi wenza into yakho ikwazi ukuthi ukuphumelela ngoba izona zinto ezibambayo lezo siyakwazi ukuthi sibethele siyakwazi ukuthi sibageze abantu kuhlukile ukugeza abantu ngoba kunezinto eziningi zokuthi abantu ubageze kwesinye isikhathi umuntu uyakwazi ukumgezela amathunzi ukuthi lo muntu washonelwa eshonelwa mhlambe ngoba kuhlukile nakho ukugeza kuyenzeka ukuthi washonelwa indoda kuyenzeka umuntu uthi washonelwa ingane mhlambe kwashona ingane yakhe manje noma kwashona umuntu wakubo wangamgezela kuyenzeka umuntu kwesinye isikhathi uthola ukuthi lo muntu wachithekelwa isisu waphuma ingane kodwa kungeyona inhloso ingane yavele yachitheka kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu uthola ukuthi wakhipha ingane kodwa hayi ukuthi lokho kuumsebenzi wami ukuthi efanele ngimgxeke umuntu mayeze kumina ngoba usuke kade ne reason yokuthi yena kuyini wayekade ezenza lokho uyiphi pressure wayekade ebhekene nayo simgezeleke lezo zinto lezo simgeze kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi izinto esibhekana nazo uthola umuntu ibusiness lakhe unalo ibusiness kodwa ibusiness lakhe lidla yena ephakethini izinto lezi esibhekana nazo lezo ukuthi ngiyazenza kakhulu ukuthi ibusiness lidlondlobale ukwazi ukuthi uma uthi nawe uyavula ephaketheni lakho ukwazi ukuthi ubone imali ukuthi imali nami namhlanje ngisebenzile nakho ngikwazile ngokuthi ngenza amagunya akwazile ukwenza u10,000 akwazile ukwenza u5,000 ngenze example ngoba ziningi inhlobo zamabhizinisi abantu abazenzayo siyazenza ke futhi thina sikho base ukuthi sijudge ukuthi ibusiness lini olenzayo thina mongabe ufikile kuthina njengomuntu olapha sikwenzela leyo nto leyo ukuze ukwazi ukuthi wena uthola impumelelo uma sifuna ke njengomuntu nje othola ukuthi kwesinye isikhathi umuntu ungenwe imimoya ngoba kukhona imimoya abantu bahlushwa imimoya kakhulu umunye ukuthola ukuthi uziyothwasiswa kanti unemimoya nje emngenile mhlawumbe imimoya yezizwe mhlawumbe imimoya ukuthi umuntu indlela azaleke ngayo yokuthi manje singeni sifuna ukuzenza imimoya yabantu abadala kuyena uthola ukuthi lo muntu usezuyahamba yothwasa mangabe yothwasa umuntu ulindele ukuthi uzophuma ebenyanga lo muntu mayephuma akaphuma ebenyanga uphume umuntu ophuphile kakhulu ngenxa yokuthi uvele wathathwa mhlawumbe bikhona leyo moya kodwa manje inkinga yabantu abadala bikhona ivinjwe lo moya lo khona ngoba kwesinye isikhathi indlela esizaleka ngayo iyenza ukuthi nayo kukhuphuke kube ngazathi kukhuphuka imimoya yabantu abadala kwesinye isikhathi imbangi yakhe siyakufaka into ezizwe manje mayikufakile lento ezizwe usugcina wena usumuntu ongathi kukhuphuka imoya omngoma ngoba kuyenza nayo igcine isikhuluma njengemoya omngoma manje bese singayilalelanga kahle ugcina umuntu usumenzisa izinto usuthi hayi wena manje akusekho okunye okufanele ukwenze kufanele uthwase wena kanti manje umuntu usiyamlimaza umuntu siyangena lento sinamathela kakhulu kuyena isibe inhlupheko isigcina isikwenza nasemndenini ngoba manje isizi yahanjwa yazi yayohlatshelwa igazi okusho ukuthi usuyenza ukuthi ibe yinto efanele ngempela ekhaya ukuthi kube yiyona ngoba manje usuthathe lo moya wawuthathwa ufaka kumuntu ukuthi umuntu cha ekhaya siyawuhlabela ukuthi lo moya omumba uqhubeke usebenze ekhaya manje izona zinto lezo esike sidile nazo kakhulu uma sikwenza nokuhlolela abantu siyabhula ekhaya siyakwazi ukuthi sibabhulele abantu uma umuntu enenkinga kwesinye isikhathi uma ufika wena ufuna ukuthi uwenzelwa lokho ufuna ukwenzelwa khona siyakwenzela lokho ukuthi sikwenzele sinayo ke imithi esisebenzayo kwesinye isikhathi ngoba kukhona lento ukuthi yegubhu kwesinye isikhathi igubhu siyaba nazo siyisebenzisa kodwa sezizi igubhu sagcina singenawo amandla ngenxa yabantu indlela abasebenzisa ngazo ngendlela yokuthi abantu abanye bafuna udumela kodwa bekerobha abantu sebebaningi abantu befika kithi bekhala ethi umuntu nginenkinga yokuthi ngihambile ngakubani ngafika ngathatha isigubhu sakhe manje sengibona izinto ayisenzeki ngalendlela yena wayekade engenzele engithembise ngayo lokho kwesinye isikhathi kuyadinga ngoba kuyenzeka ezinye umuntu uyakunikeza isigubhu engakutshela lesigubhu esokwenzani inkinga yaso noma umzima baso ubani uthola ukuthi usiyenza ke wena leyo nto le kanti leyo nto isizolimaza umndeni wakho kwesinye isikhathi ilimaze nawe usuyibona usuyaqala manje uthi hawu ngoba bengingaphezulu kwalokho uthola nalokho usekunika isigubhu sekuvele kushona phansi kakhulu manje nazo kufuna siqale sihlale phansi
sikutshene eqala ukuthi lesi sigubhu umsebenzi waso ukuthi lokhu umzima ikuphi umzibo ongabuthola kuleso sigubhu ngoba abantu sebebanikile abantu bebadla imali iphela abantu sokube ngazathi igubhu ayisebenzi kanti inkinga abantu ababanikeza abantu izinto engekho nento angayazi umuntu mase yamnikeza umuntu ugcine lokho ekade enakho igcina isimphuca khona isifaka inkinga nasekhaya ngisho kumama wasekhaya egcina omunye ohlukanile nomama wasekhaya kanti akamtshenanga kanti ngoba phela fanele umtshene uzumtshene ukuthi mawuzoya kumama wasekhaya fune kwenze njani mongade uthinta leyo nto leyo okade uyithinta ngaleso sikhathi. Sikuzwa kahle kakhulu udokotela uDr Gabela ehleli nayo osebenzele endaweni yaseHammersdale. So mase sibheke kuphethini kungekudala bese sinikeza ke ingcukaca zakhe kwizinombolo ezoyisetshenziswa uwe lapha ekhaya ukuthumela ke imessage yakho noma ukwazi ukumfonela ubhuku usuku ofisa ukuzombona ngalo noma nombuzo othile ofisa ukumbuza wona. Kepha ngiyafisa dokotela wami ukuthi sike sikhuluma iqiniso namhlanje. Ubona kunalo wallet la phezulu kwetafula. Ngifisa ukukubuza ezinye zezinto ezicrack abantu amakhanda. Ikhona into ekuthiwa imali yamagundane. Dokotela ikhona kwabakwazi ukukwenza kodwa abantu badliwe ngalezo zinto lezo futhi bayakholelwa kakhulu kukhona. Bakhona mhlawumbe uyedwa emhlabeni noma babili mhlawumbe bathathu kodwa bonke abantu bathi bayakwenza. Mawusukwenza wena umuntu akakwazi ukunika leyo nto itazokunika ngizokunike igundwane lelo lolanda izinto kanti lilanda kuwena aliko landa kwenye indawo lilanda kuwena uthothi wena usuyahlupheka imali njalo ulahlekelwa imali endlini kanti wena wahamba weza kumina mina ngakunikeza ngathi nayi ilokhuzana hamba osebenzisa lento iyokulandela imali amagundwane kwesinsikhathi nje ungaze ugcine sesithi msakazi akukho nje lento okuthiwa amagundwane ngoba kahle bancane abantu abakwazi ukuthi bezenze lezo zinto. Wena uyayenza le mali ekuthiwa wallet kuthiwa nje ozolanda wallet enyangeni. Hayi mina dokotela angikwenzi lokho angiyenzi imlingo mina ngiyalapha abantu ukhona abantu abenza lezi zinto okuthiwa imlingo manje ukulapha nokwenza imlingo kuhlukile ingayo lento egcina isisenza ukuthi siyinyanga sithatheke kancane kanti umuntu mayizenzela imlingo nje akasho ukuthi yena mina ngenza imlingo ngapha engabe sefaka enyangeni umuntu ukuthi usezombatha ibhayi mase efuna ukuzenza inyanga ngenxa yokuthi yena uzenzela imlingo ahamba olanda imlingo yakhe lapha ayilanda khona eMozambique ukuthi seMozambique thina siyalapha thina asilandi ukuthi umuntu esesomlandela isikhwama esesigcwele imali. Uqale nini ukulapha? Sewuphelile nje u15 years ngilapha. Yini othi since waqala ukulapha idlozi selikwenzele yona ukuze sikwazi ukubona ukuthi hayi liyasebenza? Balaleli kuningi kakhulu kwaningi abantu bethi bayafika bezobonga bezobonga ukuthi hayi uGabela usesenzele ukuthi siubonile umsebenzi wakho ngina umuzi manje ngiyakha bengihlele ekhaya ngiyakha umuzi wami manje okuyiwona engifuna ukuthi kube khona la abantu ukuthi befikela khona ngoba bengihamba ngiyekhaya ngiyenza igodlo lapho engizenza khona kodwa manje sengifuna ukuthi idlozi ngibe nomuzi wami ngakho umuzi wami ngemali yedlozi nginemoto okuyikona ukuthi manje ngayinikezwa yilona idlozi ngangafuni futhi nanokuthi ngaleso sikhathi ngingasazi noma ukuthi ngakwazi ukuthi ngibe nemoto oba ngangakwazi nanokudriver kodwa idlozi la ngenzela isimanga lavelela ngilandela imoto lazonginikeza imoto ngingakwazi naku kwakuukuthi futhi anginayo nanemali yokuyikhokhela lidlozi lenza nje umuntu avele ngathi ngiyile kulapho ngithi ngiyofuna imoto kwavela wathi umuntu wena ozothatha imoto ngazi lapho engaqala khona ngoba nami ngangakhola uma kusangena kuba nezinto ongayikhola ukuthi idlozi uyakholelwa kangakanani kulona ngoba mali ngena lixoxela izinto lixoxela usophakathi naso manje kuningi nje singakubalula ukuthi hayi selisenzele khona kuningi kakhulu. Mahlabele phambili ke abantu abafisa ukuzokubona benza kanjani? Uma mina ufuna ukungibona kwesinsikhathi uyabhuka ungifonele ungibuze ukuthi namhlanje ngingalaphi ngoba umsebenzi uyangihambisa kwesinsikhathi ungathi uthi uzovela ufike ekhaya uvela ufike ungangitholi ngenxa yokuthi ngiyahamba ngineyindawo eziningi oyithola ukuthi ngisebenzela kuzona ngoba nasempangeni ngiyatholakala
ngiyatholakala endaweni yaseMpangeni, ngitholakala endaweni yaseGoli, iphinde ngitholakale futhi nasendaweni yaseHammersdale. Uthola ukuthi ngalokho ukuthi igodlo zintathu ngigcina ngihamba lonke izwe leli, uthothi ngihamba yonke indawo. Manje mongathi uyangifuna kufanele uqale ungifonele kuqala, noma ungithole ku WhatsApp, ungithole noma kuyilokhuzana, ungithole na ku Facebook, ungibuza ukuthi ungangithola phi ngilaphi, ngase ngiyakwazi ukutshela ukuthi hayi namhlanje lolu suku ngisebenzele ekhaya. Kafishane nje dokotela, bese usiphi inombolo zakho sigoqa. Uyafakelwa yini imali ebank ngoba sekwanda ama scam, noma umuntu uyiphathe efike nayo esigodlweni, noma umuntu okufakelayo imali ebank umuntu yasenike nabonana naye kuqala? Okubalekile, ngiyabonga kakhulu msakazi ukungibuza ngalokho. Kubalekile ukuthi imali uyilethe ngesiqale sibonane nawe sazane, ngoba awukwazi ukuthi uthembe umuntu ubungazani naye. Ngathi umuntu ungaqala umazi mayesefikile kuwena usungasho ukuthi hayi ungangifakela imali ebank, ngoba umunye ngayifaka mase reverse futhi ayibuyisele emuva. Kanti mawuyibeke kumina esigodlweni ngiyazi ukuthi imali le uyibekile, awukwazi ukuthi ungayithatha la. Ngaba khona amadoda akugadini noma kuthiwa ngikho, kodwa ngeke ukwazi ukuyithatha mase ngabe usuyifake lapha esigodlweni lapha engisebenzela khona, ngoba lokho siyakwenza ngokwenzela abalaleli nokwenzela abalandeli bethu ukuthi kube lula. Ngomthetho inyanga imali iba sesigodlweni, ngenxa yokuthi sokukhona technology nathi siyathanda ukuthi silandele umuntu. Ngeke phela utholi manje unemali encane, mhlawumbe sithi uno 15,000 uwona nawo manje enye uzothi mayisefika ngoba ilimit yakhe bikade inenkinga, sekuzofanele ifakeke leyo mali leyo esekufakela ebank. Uyazwakala dokotela, siphi inombolo bese siphetha ngomyalezo wakho ngawubhekisa esizweni sikaMthani? Inombolo engitholakala kuyo yokuqala eka MTN u060 060 u30 30 45 45 744 744. Siphinde futhi u060 060 u30 30 45 45 744 744. Eyesibili engitholakala kuyo u062 062 u546 546 u0307 0307. Dokotela omkhulu, ngiyafisa ukuthi siphethe ngokuthi usiphe imessage yakho ongayibhekisa kwelikaMthani. Engakusho nje kakhulu balaleli namhlanje, nigade abantu nendawo enihamba kuzo, ngoba abantu sebesebenzela uduma, basebenzeli ukuthi nina nisizakale. So ebengifuna ukusho engathi nabantu, ngoba kuyenzeka kwesinye isikhathi kube khona abantu abathanda ukuba nedlozi, kodwa hayi ukuthi ngoba benedlozi. Awusuka madoda kusuyile lapho, ngoba labo bantu bengenalo idlozi ibona abagcina sebegqame kakhulu okudlula abantu abanedlozi. Awubuye soyikhuluma leyo, hleli phansi kunatshwa kuyo. Siyafisa ngempela manithi akabuye ethi kuzongena gxile, bhala lapho ukuthi udoctor akabuye ezoyihlaba isikhonkosini asitshela ukuthi usho ukuthini mayisho kanje. Kodwa kwamanje asibonge dokotela ithubo siphe lona, uNkulunkulu akubusise. Ngathi umsebenzi wakho ngamuhle. Ngiyaqhuquzela ukuthi ngelanga ngiyothushuka ngalo ekhala lenyanga angifica abantu bekhona, ngoba sengizoyizuma inyanga ngibone lento ekuthiwa isineke nothando banikeza yini. Dokotela sibonga kakhulu. Siyabonga kakhulu balaleli. Thank you. Siyaviva awuboni kumnandi, siyaviva no MC Followers, siyaviva awubeke kumnandi, siyaviva no MC Followers, siyaviva buka kumnandi, siyaviva no MC Followers. Andile umenjalo qawe lethu, andile mdaka ngobo umenjalo qawe lethu, andile wemdaka ngobo umenjalo qawe lethu. Awubuke nje siyaviva, awuyazi kumnandi, siyaviva no MC Followers, siyaviva
saviva